Kubatshaza ubuxoki bukaMax Makhanya osabalele enkundleni zokuxhumana ngevidiyo yakhe egxeka abaculi abathatha imali bayothi fuku uMathole funeral emva kokuba-ke aMathole funeral eveze ukuthi kuzongcwatshwa uSicebe noma-ke uzongcwatshwa aMathole funeral. Abantu abaningi bebeyitshela ukuthi uNala wayinikela noma-ke wayefaka isandla emphakathini njengomuntu ojwayele ukubonakala uma ngabe-ke kunezimo ey'shubile njengalezi ezenzakalile. Sawubona kuphi nakuphi lapho nyakhona manje ubingelelayo yena Mathinda Gcokisa Ntombi Mqamela Mhla kabanye zobaqamela imali sifanele kana kwethu ungabe usukulaphela uqala la ngicotha nje ukulongela upress i-subscribe button wenze sure ukuthi uyalike ukuze njalo masifaka amavidiyo kube wena uqala uthola notification. Kanjalo kwethu uMax wenza ividiyo ey'nsukwini emva kokufihlwa kukaSicebi negidangoma lakhe la khona kusabalele khona ukuthi uNala wenza iphutha ngokuthatha imali yesoso noma-ke abaculi benza iphutha ngokuthatha imali yesoso beyoyinikeza uNala. uNala-ke ubesethola ithuba laphana oCausing FM wachaza ukuthi kahle kahle ukuze le mali ize kuyena ingoba yena wayecelwe abaculi ukuthi kucela ukuthi abafihlele uSicebi kanye-ke noGupta okuyigidangoma lakhe emva kokulimala engozini yemoto. Kodwa-ke imali ayitholile ebaculini ayizange izinele even umngcwabo kaGupta. Ngaphandle komusho wesikhathi sakho mntwana sekhaya asingene kuyona ividiyo kaMax engakezwa ukuthi kwenzakaleni waphinde futhi wezwa ukuthi kwenzakaleni wabuya seshaya iyo-10 nganasekhaya. Mina mhlampe ngokwami bengingasho ukuthi u-social media ake siwubuke ngenye indlela noma-ke uma ukuthi kuyasixa ukuphawula ngezinye izinto esingenabufakazi bazo ake siphawule ngento esesenobufakazi bayo because ezinye izinto zigcina yikwenza ukuthi ungabusaba nayisho noma abantu begcina bengabe sakuthatha serious ngoba-ke uphawula lokhu namhlanje usuphawula lokhu uma usuthole ubufakazi obuphelele. Leyo nto ngiyikhuluma emva kokulandela uMax ekhuluma ngale nkulumo khona la ayihlaba khona eyokuthi uNala bengamele ethathe imali kuyaba futhi useyitholile usevumelana nabaculi. Lokho sekwenza ukuthi abantu nangendanga beshaye amakhala ngenkulumo ayikhulumayo. uMax insizwa engilandela kakhulu noma-ke insizwa enginokuyilalela kakhulu kodwa kulokhu cha engazi ukuthi ishaye isikhala. Bafowethu ngaphandle komusho isikhathi sakhe singene kuyona-ke amavidiyo kaMax amabili la khona engakezwa ukuthi kwenzakaleni nala khona esezwile. Cha, ngiyaqala ukuvumelana noThabane kulokho. Uyabona kube iphutha elikhulu ukuthi kumenyezelwe ukuthi isoso ebeliqoqwa abaculi imali lenkongozelo yokufihlwa kukamfoka Dlamini uSicebi bese kumenyezela ukuthi ithathiwe lo mali yonke yayonikezwa uNala. Kube nje iphutha elikhulu lokho ngoba kuyi-common knowledge kuthina sizwe simnyama ukuthi imali yesoso eyomndeni akwazi ukukolekelwa uNala in the name of umndeni. Yes, uNala uyi-funeral parlor uyena obephethe umngcwabo kodwa konke ubekwenza ngokomiyalelo noma ngokwe-guidance yomndeni ukuba umndeni bewungafuni uNala bengeke. Nalana-ke esosweni labaculi bekumele kube umndeni onikeza uNala hayi abaculi futhi kungabi umbono ovele kubo ukuthi ngemali yethu thina sifuna ukunikeza uNala. Bekumele kube umndeni odecide ukwenza lokho uma ngabe umndeni usondelana nobaba uNala ngenhloso yokuthi kube ubaba uNala ophatha umngcwabo. Bekufanele kube umndeni ozwa izimfuno kubaba uNala ebese umndeni udecide ukuthatha le mali uyinikeza ubaba uNala. Kube yiphutha elikhulu baculi ukuthi nenze ngaleyo ndlela. Kuhle konke okunye enikwenzile khuzani kodwa la kulesi sigaba semali yesoso nenze iphutha nakhona-ke nje noma senikwenzile lokho nikumemezelelane senik-announcelana ukuthi nenze kanjalo ngoba phela leyo nto leyo into yokuqala nje into esingayijwayele into engakaze yenzeke ukuthi abantu bafike banikele imali yesoso esifweni baphinde futhi kube yibona abadetermine ukuthi le mali yesoso kumele ikhokheleni kumele iyephi kumele kwenziweni ngayo.
kube yiphutha elikhulu leyo nto ibe ubuqili bokuqonela umndeni wakaDlamini. Makuthiwa nje manje siyayi-interpreta siyibeka in the correct words, ibe nje ubuqili bokuqonela umndeni wakaDlamini ukuthi umndeni wakaDlamini mawungatholi lutho kule mali mayihambe yonke nje kwaziwe ukuthi inikezwe i-funeral parlor ekuyiyona engcwaba uSicebi. What if bekuzoba noshintshi eyimfunweni zikaBabunala? What if bekuzoba noshintshi obekuzomela lo shintshi usale emndenini, umndeni uqhubeke nempilo wenze ezinye izinto ngalo shintshi loyo? Manithatha nina ngoba phela ngikhumbula nje ngesikhathi umenyezelwa bewungaphezulu ka200,000 lomnikelo. And kushiwo kuthiwa kusanikelwa imali isangena, and I'm sure le mali mhlambe idlulile ku500,000. Ubani wazi because bekusaqhubeka kusanikela futhi umngcwabo ungakafiki. Bekusasele 3 days ukuthi kufike ilanga lomngcwabo. Imali already bisicela ku300,000 and le mali I'm sure njengoba bekusaqhubeka kunikelwa nje lingakafiki ilanga lokufihla. I'm sure le mali idlulile o500,000 mhlawumbe yacela esigidini. Uma ngabe bekumele kube noshintsho bekumele usalela umndeni. Nina abaculi enidecide ukuthi le mali ayingayi emndenini ayiye kuBabunala. Kanti uSicebi okabani bekowenu noma bekowumndeni wakhe kuukuthi ucula nani. Lento ukuthi nithathele umndeni inqumo ibe wrong kakhulu ningaphinda niyenze. Ibe umsangano nje obe ukubheda nje engeke nina nivume emndenini yenu. Ngalamazwe asikunyatheli ngenyawo okuhle enikwenzile. Kodwa lento eniyenze nina kuSicebi esosweni lokufihla uSicebi ibe wrong kakhulu emndenini yenu, ngeke izivunyelwe lento eniyenzile. Kusamele niyo accounta nina emndenini kaSicebi ukuthi ubani umnikazi wesinqumo sokuthi isoso labaculi alingaye emndenini aliye kunala. Kusafuneka leyo nto ni-accountele ngoba ibe yiphutha nje up until ni-account. Amazwi ethu siyowahoxisa uma ngabe into eni-accountayo iyenza ingqondo, kodwa kwamanje isenzo thina esisibonayo esingayenzi sense. Asiyenzi ngempela isenzo sokuthi nina nidecidile ukuvula igroup ninikele. Kwaphinde futhi kwayinini enidecidayo ukuthi lo mnikelo wenu awungayi emndenini awuye kunala. Inina esenazi indleko ezidinga uBabunala okudlula umndeni. Inina esenibona ukuthi uBabunala udinga ukuthi simnikele imali yethu yesoso. Kanti nina beningenzela umndeni kaSicebi. Kanti nina beningathwalisi umndeni kaSicebi umthwalo. Kanti nina beningalekeleli yini umndeni. Yini indaba eyinqumweni zokuthi imali vele inikezwe yonke uBabunala kuvele kwadecide nina kwayinini enimemezela ngoba thina sithathele emazwini esimemezelo. Amazwi esimemezelo awakaze athi singabaculi ngokomyalelo womndeni kaSicebi imali siyinikeza uBabunala. Cha, asishongo njalo isimemezelo. Ukube uKhuzani uthe mayememezela wathi sikwenza lokhu ngokomyalelo womndeni, at least ngabe ke kuyezwakala, ngabe futhi nje kuhle, ngabe nje kuhle konke. Manje indlela uKhuzani ayimemezela ngayo lento azabale nokuthi mawubuka nje lokho okwenzeke lana uyabona ukuthi incane kwayiyona le mali. Hayibo ubebize emalini kanti uBabunala ngayo yonke lento? Kanti uBabunala ubengachasi. The last time we checked thina sizwa kuthiwa uBabunala ubelekelela, exhasa, enikela. Kanti ubebiza imali. Ubongwani pho umuntu owenza umsebenzi wakhe awukhokhelwe? Kulokuthiwa sibonga uBabunala. Nimbongani uBabunala ngoba ukhokhelwe umsebenzi wakhe uwenze wakhokhelwe? Ubongwani uBabunala? Ubongwani? Ubebize emalini kanti le ekuzoze kuthiwe yona le mali engaphezulu ko300,000 kuthiwe ayanele? Kanti ubebize emalini yena? Hayibo yazi yabiza bo le funeral. Ubebize emalini?
Ngaphela ngesikhathi uKhuzani ememeza nje imali besifika ku 300,000 ethi kusanikelwa. Let's say le mali igcine iyu 400,000. Nganeza kwethu nisho ukuthi mncane u400,000 ngomngcwabo nje wosuku olulodwa kuspendwe 400,000 wabaculi. Kwathiwa leyo mali incane kubabunala kanti malini yena abeyibizile ngesifo. Hayi ngeke ngazodlala ngathi phela nobweni ukhumbule Khuzani ukuthi sesibadala manje ingqondo zethu ziyasebenza sinama questions esizonibuza wona ngezinto enisitshela zona nezinto enizenzayo lama actions and things that you guys said we need answers on behalf of Sicebi's family. Sidinga ama-answers on behalf of umndeni kaSicebi ngoba umndeni kaSicebi surely uyawadinga ama-answers ale mali ekuthiwa idlule ngisho ko-300,000 ebinikelwa kuthiwa inikelela uSicebi. Yini indaba leyo mali leyo kungabanga umyalelo womndeni kaSicebi ukuthi iye kubabunala? Yini indaba kudecide nini abaculi? Yini indaba? And ubebize emalini unala ngomngcwabo womuntu oyedwa wosuku olulodwa kaSicebi? Ubebize emalini? Siyafuna ukwazi lokho ukuthi ubebize emalini, imali inkulu kangaka kodwa kuthiwa incane. Ubebize emalini kanti yena? Kanje nibe wrong up until isizwe lonke iqiniso lokuthi le mali iyile mndenini kwaba umndeni oyiphindisela kunina oninikeza umyalo wokuthi nikeni ubabunala. Up until isithole lokho ukuthi kwenzekile nibhedile uma kungenzekanga ngalendlela engisho nibhedile nje. Uyabo ayikho lento eniyenzile nina, nifana nabantu abayidlile le mali ngokuhlanganyela nayo ubabunala. Fana nokuthi le mali nina nidle nonala beninikelela nina ukuthi iphinde futhi ibuyele kunina through ubabunala. Kanje ngeke phela singanitsheli uma ngabe nisidakelwa nisikhulumela insambatheka thina, ngeke nje singanitsheli. Siyabonga. Akukho nokodwa okwenziwe uKhuzani kanye nabaculi bakaMaskandi abazenzele kona bengabonisananga nomndeni kaSicebi. Konke abakwenzile uKhuzani kanye nabaculi bonke bakaMaskandi abahlanganyelile ekutheni banikele imali yokuhlanganisa ukuthi kulekelelwe noma kuhlangatshezwe i-funeral parlor kababa uVita Nala. Bakwenze ngokuvumelana futhi ngokuvunyelwa umndeni kaSicebi. Lawo amazwi engiwathole kuKhuzani qobo lwakhe kade sifonelene naye ezongicacisela ngodaba lolu olusegudwini njengoba kukhulunywa nje ngendaba yesoso le mali enikelwa abaculi beyinikela egameni lomngcwabo kaSicebi. Cha, indlamlenze ingichazele sonke istory ngane zakwethu. Bekufaneleke sikhulume loku esikhulumile singomakhanya ukuze lisukume iqhawe lilungise indaba noma lisichaze istory siphelele. Ngoba ememezweleni njoba ngishilo ngathi mina sikhuluma according to lokhu okwamenyezelwayo mayelana nemali ehlanganiswa abaculi ngomngcwabo kaSicebi. Emenyezelweni kukhona kwashoda. Ibe siyaxolisa ke Ndlamlenze ezizweni nje sonke njoba ngenza nje ngikhuluma naso isizwe ukuthi inhliziyo zazibhlungu kakhulu, zayiphukile inhliziyo nemqondo yayididekile ngokulahlekelwa yiqhawe ngokuzuma kangaka. Kungenzeka ukuthi ekumenyezelweni kukhona okunye okwakumele mhlambe kungasali kwagcina kusalile ngenxa yokuthi uKhuzani waye very emotionally kuphinde futhi kulahleke indoda enkulu emculweni kaMaskandi. Nokuyinto ke mhlambe okungenzeka ukuthi lokho kwasala emenyezelweni ikona mhlambe okususe izinkulumo kube konke kwamenyezelwa ngabe izinkulumo azikho ngoba ngabe yonke into iqondile.
So uKhuzani ke nabaculi bakaMaskandi baya kwaSicebi babonisana nomndeni wakaSicebi ikhona ingxenye yemali ehambile yaya emndenini kaSicebi kodwa ingxenye yemali ebinikelwa abaculi bakaMaskandi yona ke ibe seyihlangabeza amathole funeral ekuyiwona abephethe ngesizotha wonke amalungiselelo kanye nomngcwabo kaSicebi. So zinjalo ke ngane zakwethu sithi asibuyeke sesizona update ngoba besikhulumile phela sigxeka. So uma ngaba ama-answers sesiwathola njengoba siwacelile nje sathi on behalf of ifamily kaSicebi siyawadinga ama-answers. Kunembuzo esinayo sidinga ama-answers ngiwatholile ke ama-answers njengoba ngini-update nje nginibuyisela wona ama-answers. uKhuzani kanye nabaculi bakaMaskandi ngokuhlanganyela kwabo kulela soso ebebeliqoqa bavumelene nefamily kaSicebi ukuthi benze ngalendlela abenze ngayo. Uze wenza isibonelo uKhuzani ukuthi uyakhumbula ukuthi babe naye ubabunala before ilanga lomngcwabo belungiselela be decorate iground la bekubanjelwe khona yonke inkonzo yomngcwabo kaSicebi babe khona lapho zitrendile izithombe namavideo ubabunala wamathole funeral nokuyena obephethe ngesizotha umngcwabo kaSicebi wayekhona. Umbuzo ke uthi uma ngabe bengamukelwe ifamily kaSicebi kanti babe wenza kanjani amalungiselelo bebonakala benefamily kaSicebi. So leyo nto ke iphendula yonke imibuzo ethi ngabe bebevumelene yini nefamily kaSicebi. Kungabe bayithathele bona yini inqumo noma inqumo zithathwe ifamily kaSicebi yayisithuma bona noma yasebenzisa bona. I-answer yaleyo mbuzo ithi yebo bebevumelene nefamily kaSicebi akukho abazenzele bona. Konke bebethobela inqubomgomo yakwaDlamini kwaSicebi. Akukho ekuthiwa bavele bazenzela nje. Ifamily kaSicebi ithathe inqumo yabonisana noKhuzani ukuthi imali enikelwa abaculi bakaMaskandi ayisetshenziswe ngalendlela. So benze konke oKhuzani ngokuvumelana noma ngokuvunyelwa ifamily yakhe ngqo uSicebi. Lokho kusho ukuthini? Kusho ukuthi akukho okurongi noma okuphuma endleleni okwenziwe uKhuzani noma okucasula ifamily kaSicebi ngoKhuzani. Into eshodile nje ngokubuka kwethu kesingomakhanya kushode eyimemezelweni ukuthi abantu ba-updatewe ukuthi ifamily was involved in every decision making yokufihla kaSicebi. Family was the one who took all the decisions and gave go ahead kubantu abebezowulekelela abanjengabo ke oKhuzani nobaba uVita Chinala wamathole funerals. So konke ke emngcwabeni kaSithole kuhambe kahle ngokwefamily isebenzisana noma ilekelelana noKhuzani nabaculi bakaMaskandi kanye nefuneral phala amathole funeral. Siyanibonga ke Khuzani mkhulu kakhulu imisebenzi eniyenzile. Baba Vita Chinala mkhulu kakhulu ndoda amadoda umsebenzi owenzile lokhu nje ukuthi uhlangabezane nabaculi bakaMaskandi bathi thina sinalokho wena bese uthi mina ngizo-eda kuloko okushodayo. Cha, izandla zedlula ikhanda. Siyakubonga kakhulu lokho okwenzile. Siphinde sibongeleke kanye nefamily yakhe uSicebi Nkosi yami. Siyayibongela ukuthi umngcwabo ube nesizotha waba nesithunzi wahlonipheka waba sezingeni elikhulu ngenxa yokubambisana kwawo kanye noKhuzani nabaculi bakaMaskandi nobaba uVita Chinala wamathole funeral. Lolo bumbano lokho kubambisana lokho kubonisana ebenikwenza cha kube impumelelo. Sibona amavideo sibona umngcwabo izinga yonke into was superb. Siyabonga ke family siyanibongela family kaSicebi. Okunye ke
Umuzi kaSicebi awushiye engawuqedile uthi uKhuzani bengabaculi bakaMaskandi bazowulekelela umndeni kaSicebi ngokuvumelana nawo noma ngokuvunyelwa yiwo bazowulekelela ukuthi baqedele umuzi kaSicebi. Kusho ukuthini ke lokho? Kusho ukuthi ukusebenzisana kukaKhuzani nabaculi bakaMaskandi nefamily kaSicebi akukapheli, uhambo lusaqhubeka. Umuzi uSicebi ashiye engawuqedelile abaculi bazinikele ukuthi bazoqhubeka balekelelane nefamily kaSicebi uqedelwe umuzi kaSicebi. So nalapho njalo siyababaza futhi siyabonga sibabaza nje inhliziyo enhle engaka, sibabaza ukusebenzisana, sibabaza loluzwelo nalenhliziyo nje emnene engaka lapha kuyiNdlamlenze umfoka Mpungose kanye nabaculi bonke. Cha, ngane zakwethu akukuningi, bekuyiloko nje ukuthi ngine-update ukuthi sithintene noKhuzani wasibikela yonke into, ingakho sesibuyela kunina sizona update ukuthi cha useshilo ukuthi babonisene nefamily, ingakho bebonakala emalungiselelweni omngcwabo before ilanga lomngcwabo nefamily kaSicebi bebamsene ukuthi umngcwabo kaSicebi ube nesizotha futhi ube sezingeni lokuthi bekuwumuntu wabantu, ewumculi womculo omkhulu eSouth Africa okuwumculo kaMaskandi. Ilokho ke ngani zakwethu ngithi ke alwehlanga lingehliyo, qhubekani ke nje nokududuzeka, silahlekelwe kakhulu lapha kuSicebi. Sibonge ithuba.